Angisakufuni, utawufambela Bri, utawugibela Bri taxi rank. You know the story. I wonder who is gonna be getting 50 rand to go straight to Epri today, because ngiyabona ngathi abantu abaningi badlala ifat and set la. Kuyabanda manje eGoli. Sidudla esidudleni, silenda esilendeni, Makhata afikile njengamanje. Uyazi-ke mase ngikhuluma kanje, ngikhuluma nabantu abaziyo ukuthi ngikhuluma ngani. Ubufeba sebunciphiseni, kuyabanda manje. Nani machita, hlukanani nabafazi babantu, kuyabanda, or otherwise bazohlukana njengoba sizohlukanisa laba. Asivaye sibahlukanisa. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand to Mabuyu, Bambolunu, Stars. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey! Isishintshile like towards you. What made you go to Why the We are back at it, Mtanami. It's crazy. It's Beverly King. We have everyone that is coming around Johannesburg. As you all know, Bokalfontein, wherever you can name it, everyone comes here to sing for help. And we definitely do the right thing. We do help them, and we do the right thing. And bayahlukana and ababuyelani. Ngoba mina mase ngiyenzile or mase ngikhulumile, angibe ngisafuna ukuthi abantu babuye babulelane. Welcome ukhona bafethu today, and he still got ama options out too, which is to give that person 50 rand ukuthi akwazi ukubamba itaxi abuyele ekhaya, oh sekubuyisela ngetaxi lesifike ngayo enhle kunebhasi. Ngayibiza kanjani ibhasi sekhaya ngetaxi? Ibhasi akangwenya. Mawuthi unenkinga ungifonele, alihayirishisi, alibolekisi, elo uthi ngisebenze. Ngangifonele uthi ufuna ukuyira ibhasi. For what? Senifuna ukulitshontsha. Anazi nina. Anifuni into enhle. Basi la kangwenya bafethu liqishile laphana, lihlela umuntu engazi kahle ukuthi ngeke abuyele ngalo. Awuthi ngidile naye fast khona bazomlahla today. Inhliziyo yami happy. Happy. Kunomuntu ozolala eGodola nje kule winter. Winter is here. We've been telling you, snowfall ufikile. Welcome, Tetelu Snowfall. Ndakama, ungathuki uma uzolahla indoda yazo. Yebo bhuti. Fanele uthuke mawukuthi umuntu usakushela. Yeah. Ubani igama? NguSiphesihle. Siphesihle. Ngiyabonga siswami. Siswami umjolo Siphesihle ukwenzani? Lo mfana lona akakho serious nempilo, like umncane. Ene into azenzayo vele zincinci, akakho serious. Awuthi zincinci njani? Akenzi kakuhle, like mina ndifuna umuntu ozaba sakhe impilo kahle kahle. Ndifuna sakhe impilo kahle kahle, acinge ngale ngqondo endicinga ngayo umuntu omdala, like ndikhulile ngoku. Ndikhulile ndimdala, so yena akenzi kakuhle. Yena into ayaziyo ukuthi abuye endlini afuna imali. Abuye anithengele leyo kota anithengele yona. Uba ngabe unithengele leyo kota ugqibile. It shows like ba umncinci lonto leyo. Like mina ndifuna ke sihlale sithethe nge-future, yabo. Like naxa ngaba ndiyile kuye uyathanda ibedi, then abe siyaphuma kanjalo. Akukuthi ukuthi sike sibonde sibe right, uthanda ba ichomi kakhulu. After bed gone kanje? Gone. Anshe kanjalo ndihlele ndiyi1. Thousand yohamba engekho enamajita wakhe, uthanda ichomi. Fanele uma usuhamba uvalelise, uyovalelisa kuye emajiteni. Okanye ndimfonele ba sendiyahamba sendiqedile iza.
akube ukhona ezayo okanye anixelele ba hayi ndisase busy kancane anizokukhapha namhlanje hamba like ayiso into eright leyo for mina yabo. Uqale nini ukwenza kanje or wena uqale nini ukumbona ukuthi mncane? Sekunesikhathi ndimbona ukuthi umncane. Mara bendizitshela ukuthi umuntu osezatshintsha but ke kuyabonakala ba umncane vele. Andisamfuni. Like ndifuna umuntu esizawakha impilo kahle kahle. Ndimbona ukuthi userious nempilo. Noba sihleli sobabini siyakha yabo. So ukhona bosomfumene enzokakha na impilo? Hayi andikamfumani but ngizomfumana maduze. So ufuna ukumcelela ukuthini xa efika apha ubuthi? Yo yazi andiyazi banzoyibeka kanjani kuyena. Ibeke. Like unenhliziyo encane andiyazi banzothini xa ndimxelela yazi. Yini uyamoyika? Animoyiki. Cha ndifuna kuyibeka in a certain way, andifuna kuyibeka budlapha kuye. Kuzomela uyibeke kodwa. Kuzomela ndiyibeke kodwa but ndifuna kuyibeka kakuhle angayivi kakubi. Sister, thanda ungathanda kuzomela uyibeke. Angithi awusamfuni. Andisamfuni vele. Andisamfuni. So singabe sisamcingela. Masikabe samcingela. So ngizomtshela nje ukuthi masiyeke into besinayo nje bengicela ukuthi iphele. Ngoba anithandi 1 2 3 ngizomchazela into engingazithandi. Sizombiza ngoku. Welcome Sondela. Sinama options awu2 for yena. Asimbiza kawuhlukana naye samphi 50 rand ayoqabela pha entabeni aye pre from pre straight or sikubuyisele naye emva awuqaba ukumcelela basamfuni. Ningamniki 50 rand ahambe yedwa. Nice. Uzwile mfethu? Owehlise lo mfana ebhasini. Sister asidlali kanjalo. Ziyakhala manje. Yeah. Ziyakhala. Because angesikwazi ukuba nomuntu ozolokho engakuphethe kahle enze ubungane la because shothi into ayizele kuwena inkomo nje kuphela. Yeah. Debate iqaqabile ngebhedi uhamba. Uhamba kanjalo. Nami ndibone kanjalo nje uthi uyandiuza. Yeah, uyakuuza. And Shosho baba wami. Sawona. Hamba kanjani mfethu? Okay. Shosho bayigama? Nhlamulo. Nhlamulo. Nhlamulo mfethu. Ngihleli nemamazi lakho la. Wena noma isister ungathi nithandena kanjani? Like my sister ngiyamthanda yabo. Nayo uyangithanda. Sure. And niphethane grand. Yeah, ngimphathi kahle. Sure. And uyayibona ifuture phakathi kwenu no2? Yeah, ngiyayibona ifuture ma ina neyinkinga nyane yabo. Mara njengendoda. Yeah. Yes, Yeah. Ngoba ifuture khona. Yeah. Awumtshele mfethu ukuthi yizini izinto omphonela zona for future. And umtshele ukuthi uyamthanda. Yazi ngiyathanda umfazi wami. Kubi yazi into engiplanela for wena. Ziningi yabo. Like nomshado usangayenzela kwento enjalo. Kodwa mina ukwazi ungitshela ukuthi khona something oniplanela zona. Wena into osukuyenze usukuhambe ngandifikile kuwena usuku ushaya ibhedi then emveni kwebhedi uyahamba yakubangani bakho unishiya ndoda ebhedini. Ndithi nisalindele ukuthi hayi vele uzabuya ngoku hayi awutholakali. Inkinga nami eshila abangani ngisanokhamba nawo yabo. Benzani narongani? Bangenzisa into eziphume endlini. Nenzani? Izinto ezenza. Ithi uyagroova like yazi grooving hlangana namantombazane ende nama ngisi. Uhlangana namantombazane. Shuthi yawona lamantombazana lawa ukwenza ukuthi unganaki. Hayi kuthi ngikunaka. Ngiyakunaka ukunaka so ukuthi nawe awusayenzi zona kulamala. Ontshene yini leningayenzi? Like awusaperform yabo into enjalo. Kuthini uperform? Like empedwe. Mara ufika ushaya uhambe. Mara why ungantsheni? Why ungantshena ndithi la siku relationship? Why ungantsheni ukuthi andiyenzi kahle lana la kwenza lento izokwazi ukuthi ndilungise lapho ndirongo khona? Mangikutshela kuzoshintsha. No, awuthi uma sister sakuthanda. Hawo, kanjani? Yeah, anisakufuni vele because into zenzayo zizobuntwana. Wezizo zobuntwana. Nale excuse oza nayo ubuntwana. Nale excuse oza nayo yobuntwana vele. Hawo. Yokuthi uva ngabangani wena. Bayakwenzisa, bayakuphebisa, bayakugroovisa, bayakuphuzisa, bayakubhebhisa. Abangifeki abangifebisi. Yambo yahleka.
Iyangihleka namanje. Iyangihleka. Okusho khona ukuthi undenza isibhanga. Yini Kahle kahle. uze kulama show uzongitshela ukuthi awusangifuni bohlule ukuza kimi. Andithi nawe uyantshela ukuthi andiperformi kahle ebhedini. Yeah. So it means awukwazi ukunixelela unijonga emehlweni unixelele ba into errong engiyenzayo. Nami andikwazanga ukuxelela ke xa ningasakufuni. Anisakufuni. Benifuna ukuxelela phambi kwabantu ukuthi anisakufuni. So it's over uthiyami. Kanjalo nje. Yeah, Nje kanjalo nje. Kube nale ifebe zakho zasemaklabhini. And enye into umfazi wami and then laba abanye ifebe ne? Yeah. Okay. What about him na? Angithi wena Amna nisakufuni mina walonto ukuthi unezifebe eqaleni. It shows uba umncinci awufuni ubuilda ifuture nami. Yabo. Afuna ukubuilda nezifebe. hayi angeke ngibuild ifuture nabantu engingabazi. Ingcono ngibuilde nawe yabo. Angeke basakwazi. Angeke basakwazi. Ikondom mawuhlangana nabantu ongabazi. Yeah, ngiyayisebenzisa. Noba ngayisebenzisa angeke basakwazi animfuni. Ngayenzi yazi be. Andikufuni. Enzeni? Akulinde mawuyodla ifebe. Hayi angangibindi. Eish. Bese ndiyenza kanjani mangabe uyodla isifebe? Angithi ngiyasho ukuthi ngizophuma kuso. Hayi kade wayiqala ifebe. Kade wayiqala ifebe zakho. Kuyaphumeka ku-easy kanjani. Angeke kuba saphuma noma ungaphuma futhi uphumela wena iphumela yakho but anisakufuni. Wena kahle so sharp. Ndi right ngawe ndi right. And yazi enye into azayenza ukuze kubonisa ukuthi right. Ufuna ukukunika nemali ukuthi ugibele itaxi uyibuyelele ekhaya. Uzambele. Musibe samba sonke. Asafuni uhamba nawe. Asafuni ukuhamba nawe. Ndi right ngawe. Awu kanjani ngoba uthe uma sister sikutshela usuyamnyanyisa. Hayi sengizozihambela. Hayi bo imali baba. Awuyidingi ini? Hey yokugibela ngiyabona. Mara sister wena bujola kanjani nalo? Yazi uzoboshwa. Wena umuntu omela aboshwe la. Buyenzani lengane la? Ndimthanda. Njani? Like naye wafike ngithanda nami ndamthanda. Yaphefoma kodwa. Sister ngicela usukume. That much. Ngicela usukume. Ngicela ungimela ngeenyawo ngani. Ngiphendukele. Lo mfana uyafford lento. Yeah. Ngicela uphenduke kancane. Ngicela ungiphendukele. Lo mfana la. Uye la. Yeah. Hlala phansi mntaka ma. Uyena. Uyena ubeyitika nje. Right as umuntu omdala ebhedini. Yeah. Oh, mayisebhedini uyakhula. Yeah, uyakhula masebhedini. Mara izenzo lezi ezidikayo yeah. Sister uthe ukuphusa sprayed. So sprayed. Hey, sprayed osisibakhona bayanikana ithuba. Mawukuthi uze ngisihle. Lo mfana lo. Njengoba edila nezifebe, shuthi udila ifebe ontanga bakhe. Shuthi intanga zakhe ifebe. Then nibone mina njengo housewife. Kuye. Yeah. Kusho ukuthi andazi. Shuthi nami ndimperformela kahle kuza nichoose. Because babe ndingaperformi kahle kuqala, bengeke azanichoose. Ndizobheda nje sokulama. Yini uboy la? Manje senzobheda la nje la kumva kuba mhlambe seyeve intanga zakhe ukuthi ziperforma kanjani. Wava ukuthi umahluko ukhona. Njengoba sethi wena uperform. Yeah. Sister, ngicela ungene ebhasini. Bakhona abazothi uyaperforma kahle. Ungadelelwa ile ngane. Ngiyabonga. Nice one. Abantu basespring. Siyabonga ngokuthi nibanike nakancane ithuba. Take me to a spray. Hey yo, it's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand to Mabuyu, Bambolini, welcome to Albi Sakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, bring it up now. What made you go to Why
ipipe lishisa inkinga usekhathele isenga